Nginibingelele, nginamukele ekhaya la sichaza khona kabanzi ngamaphupho. Namuhla sithe sizokhuluma ngokuhlukile okubuzwe kuma-comment, ngoba phela kubalulekile ukuthi nama-comment siwafunde, sithi uma siwafunda nezimpendulo zakhona siy'dlulise, kodwa siyidlulisa ngokuthi senze ividiyo siyifake ku-YouTube. Namuhla sizokhuluma nje kancane kabanzi ngomuthi ohlukile nje kakhulu abawubiza ufoshela. Ababhalile bathe nje bacela ulwazi ukuthi-ke usetshenziswa kanjani. Ufoshela-ke umuthi lo, uyaphalaza ngawo, ukhipha isinyama. Uyaphalaza ngawo nje, ukhipha isinyama. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi-ke uthandeke. Uma ungumuntu wesilisa uzobona amantombazane ekulandela. Kuthiwa nje ufoshela umuthi wogazi. Uyezwa? Kwesinye isikhathi kuthiwa-ke uma kukhona umuntu ofuna isikhafulo, uyakwazi ukuthi nawe uwusebenzise, uthi ususebenzisa nawo uwusebenzise. Uphalaze ugqume lowo three days, uzwe nje mhlampe-ke iy'nsukwana kukhona nje okufonelayo, mhlasimbe umuntu nje ofisa ukuthi-ke nihlangane mhlampe isithandwa sakho, uthole ukuthi beningasazwani. Njengoba ngisho ukuthi ukwenza ukuthi uthandeke, ube nogazi. Lo muthi-ke uyathakwa neminye imithi, ufakwa-ke kancane noRoselina umuthi, lapho-ke isoka isoka uzolibona nje selizile. Uma ungumuntu wesifazane-ke kuthiwa-ke uma uwusebenzisa lo muthi uwumuntu wesifazane, ngisho uhamba emgaqweni bayama abantu bethi nje sicela inombolo. Obuzile omunye uthi, uma uwuphupha lo muthi kusuke kubika ukuthini? Kusuke kubika ukuthi-ke kuzomele ubheke umsebenzi womuthi nendlela osetshenziswa ngayo ukuthi ngabe usetshenziswa kanjani, bese kuba-ke ukuthi uyasukuma mhlasimpe-ke uyawusebenzisa nawe. Kuyaye kube kanjalo-ke uma uphuphile. Sicela ukuthi nawe uma unombuzo ubuze kwi-comment, sobe sesikwenzela eyakho ividiyo eqondene nawe sichaza lokhu ozobe ukubuzile. Usifolowe ku-TikTok, usi-inbox-e ku-TikTok, ucele inombolo ka-WhatsApp. Nisale.